Nentokazi la engifisa ukuthi ngixhumanise nayo ngoba sengithi ngabona ukuthi niyakwazi ukuthi abantu nibaxhumanise nama-crush abo. Awuzizwa comfortable? For yini enzima ukuthi ukhulume nami? Akusekho lula kodwa ngizokhuluma kanjalo ukuthi kodwa kulungile ngizokhuluma. Eyasikhosi Media Podcast. Reality show. What? Where? How? Showtime. Kilikiti tuthi kwentombi yeshe wenza abantu futhi abantu yelo bona mfana ngamaswesa amakambeke singishiye right here on umjolo eroundini njengaso sonke isikhathi uyazi uma ngabe sekufike leso sikhathi kusuke sekunjalo sesifikile endaweni on another secret location lapho sisuke sibizwe khona sizohlanganisa ama-crush bird khona kuphinde wasibhalela futhi namhlanje wathi cha we-SMG ukufike la nansi inkinga enginayo la ngine-crush kodwa manje ngiyasaba ukuyitshela nginegwababa ngase ngithi ngeke sengikhona kana kwethu asasichitha isikhathi asishone khona endaweni yesigameko kilikiti. Sanibonani, igama lami uNjabulo owaka Khumalo Sibongo. Ngibhalele umjolo waseroundini ukuthi bangisize ngentombazane kahle crush yami. So inkinga yami nayo ukuthi umuntu ongaphumi kalula endlini, so angilithole ukuthi ithuba lokukhuluma naye and angikhoni nje ukuthi ngicommunicate naye even usawubona ngibingelele kude angikwazi ukuthola inamba. So njengoba ngibhala umjolo waseroundini ngithemba ukuthi bazongisiza bangitholele mhlambe ngikwazi ukuthi ngikhulume naye ngoba isikhathi sesiside nokuthi-ke ngisaba ukuthi mhlawumbe ngaze ngisindwe yinyawo ngoba phela amadoda amaningi la ngaphandle ayibhekile and le ntokazi le intokazi enhle, so ingakho ngibhalela umjolo waseroundini. Yabo Jabzini amahle my brother ngihamba kahle bhuti ngizabona ngikhona ngixolise futhi vele ngiqhamuka nje kanje mfethu. Igama lami ngu-SMG mfethu ngiqhamuka ohlelweni umjolo waseroundini from yaseMkhosi Media TV. Ngicabanga ukuthi uma ngikhuluma ngaleyo nto kusobala kwethu ikhuluma ngani. Wethu ungibizile ngila njengamanje. Cela mina isitoko sakho bafuna zishaphi. Kuphi la fayisi yakhona sobhekela umhlaba. Hey bhuti. Kunentokazi la engifisa ukuthi ngixhumanise nayo ngoba sengithi ngabona ukuthi niyakwazi ukuthi abantu nibaxhumanise nama-crush abo. So nama ngibangibizeni ngiyathemba ukuthi nizongisiza. Sure. Ngiyithanda zingane. Ibhesi. Yini ongitshela ungixoxele nje into engayo ukuthi kube nzima mfethu ukuthi uye kuyona lengane ngoba uma ngicabanga uthe mawusibhalela wathi ingane ekhona khona eroundini. So yini elikhuluma ngako ukuthi ungakwazi ukuthi uhlangane naye? Umuntu ongaphumi kalula. Okay. Yeah, umuntu ongaphumi kalula kubo. Number 2 ngiyasola anginayisho. Yeah but ngiyasola ngazi ukuthi sayintombi sayiqinile into enjalo yabo nokuthi bese yabo labantu abayivalelayo uyabazi bayathula abanye babo. So manje ngisho umbone nje kunzima kuyakena umuntu othulayo bese yabo unesithunzi. So manje kunzima sisoboya ukaseMkhosi Media TV sesifikile la uyena kunjabulo lebengimosho ukuthi siyakena uyena osibhalela lapha umjolo waseroundini ukuthi asitshele ukuthi ukhala ngubani lesi ongamhlalisile kahle mfethu. Before sifike ekuthenini siyamthola yini udadewethu, ngiyakubuza lo mbuzo ukwenzela ukuthi kungabi ukuthi siye la into nathi eyize la siyakhona. So ngokwakho mfethu mhlambe ngisho in 2 years to come uma ukuthi kuyenzeka lezi sehambayo thola ukuthi mhlambe siyayiwina ubona ukuphi naye maphi ama-goals onawo maphi amaphupho onawo mangabe umbona noma ufisa ukuthi no-achieve mangabe seninayo?
akukho ngekuthembisa kwamanje. Akukho ngekuthembisa kwamanje ngoba ngisho nokukhuluma naye nje inovalo kodwa manje kodwa bethu haya until to come bethu ngibona bethu into yami naye bethu ingaqhubi because mangimbuka ngazi ukuthi lo muntu esifazane engimdingayo and ukubuka kwami futhi ngazi ukuthi akafani angayi futhi ngazi ukuthi akafani uhlukile namantombazana akhona around so ngiyacabanga ukuthi lo muntu esifazane engimdingayo noma kuthiwa mhlambe anginazi inhloso ezithini okwamanje but ngineshow mangase kuthiwa kuyenzeka sibandawonye singayakhe iplan ngibona umuntu onamahloni kabi yami ngeke uyibuze ukuthi manje sisuka sesiya kuwe lo muntu awuzuquleka yini ngoba mangithi ngiyalalela kahle athi ibona ezihlaza sezindiza zamthatha zafika naye angazi ukuthi uzizwe kanjani lokho ukuthi kona khona uvalano ncane but ngoba phela sesifike ekugcineni besayi aku-45 usayisholo lo mbuka sePhosi Media TV ukuthi cha aku-45 unjabulo lapha ake sihambe ke manje siye kuwe ntokazi sizwe ukuthi masibeka le ndaba izokuthatha kanjani mina nawe asishona khona mfowethu. Keleketi bukela sePhosi Media TV sisikhona la endaweni esigameko sengithathile kunje singambeka la besithe siza khona ngiyabula mfowethu sesifikile kuyaniswa angazi mfowethu ukuthi yozala nkomo kodwa ke ngiyangafuni isipholisa amaseko siyoshona le nale Andiswa sawubona Yebo futhi njani? siyaphila kunjani? Siyaphila. Khona igama lami ngu-SMG ngiqhamuka sePhosi Media TV uhlelo umjolo rounding angazi ngakwezwa ngohlelo njalo before Cha ngiyaqala. Ngiyaqala Yebo. Ayisiqala sixoliseke manje ukuthi sifika ngamakhamera kanje Ngifanda isikora lesi. Uzizwa comfortable? Cha nje ngicela ngisisela yini futhi. Ngiyangifisa. Akafunga ngakhululeka right ngicabanga ukuthi comfortable ke manje Right. Alright siswami nginobavula okuyena uyisizathu sokuthi ube la phambi kwecamera Njabulo mfethu ngicela ukuthi umtshelo Andiswa ukuthi isiphi isizathu esimenza ukuthi abe la namhlanje Andiswa bese kahle kahle la ngikubizela ukuthi ngizokhuluma nawe. Oqala nje ngixolisa ukuthi ngikubize amakhamera ubone nabantu ongabazi uzofeel uncomfortable endaweni ongayazi nana but inhloso yami enkulu ukuthi sithole ithuba mina nawe lokuthi sikhulume. Hayibo cha uyazi ngijwayela kabi like bethu ngihlezi ngikubona endaweni cause kule ndawonye but ungaze ulanda abantu bethu for yini enzima ukuthi ukhulume nami Wena umuntu ongaphumi umuntu ohlala endlini and angiphiki khona ngihlala ngasekhaya but angiboni njalo but and noma kuthiwa ngiyakubona ngikubonela kude kusuke kungekho ukuthi mhlambe ngifinyelele kuwena noma kuthiwa mhlambe ngiyasithola leso sikhathi sokukhuluma nawe ngeke uzongilalele ngale ndlela le engifuna ukuthi ungilalele ngayo mina so ingakho ngikubizele la ukuthi sikwazi ukuthi sikhulume kahle sibe nesikhathi esanele sokuthi sikhulume lento siqede manje ubona ukuthi ngizokulalela manje mhlambe Andiswa asike mhlambe simlalele sizwe ukuthi ubafo mhlambe yini afisa ukuthi ayisho nembeka la ngoba ngiyabona ukuthi ithanda umkinya le part ukuthi mhlambe ukulethela so ake mhlambe ngicacise ukuthi mhlambe thina sidila nani
umjolo erawundini siswami sisiza abantu abasuke bene-crush erawundini, so mhlambe esaba ukuthi akhulume noma ingekho indlela ukuthi akwazi ukuthi axhumane nalowo muntu asuke emcrush yabo. So njengoba sithatha isikhathi sethu ukuthi sizame ukuthola ngendlela sikuthole ngakhona, sizama ukuthi sixhumanise naye. So angazi kungakhona ukuthi mhlawumbe unikeze ithuba kuba futhi akwazi mhlawumbe ukuchaza ukuthi yini eyenza ukuthi akubeke la. Ayishise ngachaza. Bafu. Akusekho lula kodwa ngizokhuluma kanjalo ukuthi kodwa kulungile ngizokhuluma. Njengoba ngithi ngifuna ukukhuluma nawe Andiswa ukuthi okokuqala engingakusho ngawo ukuthi intombazane ehlukile, and mangikubuka ngikubona intombazane ehlukile kwamanye amantombazane kakhulu, and ngokwami nganoma ngikagamela engalokho ukuthi ngikubuke ngize ngicabangele ukuthi mhlambe uyena lo muntu wesifazane engimdingayo empilweni. So ngokubuka lokho bengifuna ithuba elanele lokuthi sikhulume ukuze noma ngithi mhlambe ngikubekela lento ukwazi ukuthi uyi-understand, noma kuthiwa uyi-understand but ukwazi ukuthola ithuba lokuthi ungilalele nami ngibe nesineke, ngibe nesikhathi ngiyikhiphe ngale ndlela engifuna ukuthi uyithole ngayo, because isikhathi ebengisithola ngesikhathi ebengibona ngaso ngasekhaya sincane kakhulu because umuntu ophume esitolo, so ukuya kwakhe esitolo umuntu ozobuya endlini asikho side isikhathi ukuthi singakhuluma izinto ezifana nalezi, yabo. So ingakho ngikulethelana kahle kahle engingakusho kakhulu ukuthi ngiyakuthanda nje. Manje uqale nini ungithanda? Angizwa Uqale nini? sikhula, Angizwa? since sikhula. Sikhula. Manje wabona ukuthi manje sekuyisikhathi esi-right ukuthi ungazisa. Manje nokuthi ngesikhathi sikhula ngithi sisuke sisabancane and ezinye izinto sisuke singakayi-understand kahle hle, nokuthi esicabanga ukuthi siyakudinga empilweni sisuke singakakuboni ngenxa yokuthi vele ney'ngqondo zethu zisuke zingakafiki kuleliya zinga leliya. So ngesikhathi ukhula uyayibona izinto oy'deserve-ayo empilweni, nje kuningi engingakusho. So nami ngithi isithe masikhula ngabona ukuthi no, kubantu besifazane esengahlangana nabo sengithe mangibabuka bayithinta inhliziyo yami, wena kakhulu umuntu ongakwazi ukukhava lesikhala lesi engicabanga ukuthi siyashoda la ngaphakathi kimi. Ngiyakuzwa nje ngabe cabanga ngoba phela yazi into ongitshela manje, so ngeke ngiphume nesinqumo manje namhlanje futhi yabo into kanjalo. So kodwa uyamthembisa kodwa ukuthi khona mhlawumbe isinqumo Hayi angimthembisi lutho, ngazocabanga if either ukuthi ngicabanga ukuthi ngiyamnika ithuba noma ngiyamncisha. mhlawumbe usisi khona ngani la mhlawumbe asabambe khona yena noma kume kanjani kwi-status sakhe mhlawumbe? Hayi nami ngisabheka, ngeke ngisho isikhona la ngibambe khona. Hawu usabheka? Ngisabheka. Awusabheka? Yebo. Hawu usho ukuthi awuboni nje manje? Cha ngabona lutho, ngiyacina. Noma sesikubonile nje why usabheka wena? Cha phela ngithi abanye abantu abayibikayo, so kumele ngibone u-right phakathi kwabo. Ngavele ngithathe nje noma. So amazwi akhe kuwena ahlala kanjani mhlawumbe kuyawenza umqondo njengomuntu osumazile isikhathi eside, mhlawumbe akukho mhlawumbe othi mhlawumbe okubi mhlawumbe ubona ukuthi ngangivimba ukuthi ningabi nobudlelwane, uyibuka kanjani lento? Cha ukuthi kuyangithusa ukuthi besikhula ndawonye kodwa
usenothando manje, like kimina bengingaboni ngathi mhlampe umuntu ongaba nothando okanjani. So Umaze nini bafowethu? Mazi nikhule ndawonye? asikhule endaweni eyi-1. So yeah. So ube umuntu character yakhe uyithanda? Hayi cha ngeke ngisho njalo, kodwa nje ube umfana o-right, angimazeli lutho lokhu. Hayi shuthi-ke phela ungamnikeza phela ithuba. Cha phela ngazocabanga mase ngisendlini kahle. Sinjani siphinde sibuye? Cha ngithi siphinde nibuye. Oh singabuyi thina. Naye. Singabuyi thina. Hayi ningabuyi yini. Wethu sesikhulumile no-Andiswa mfethu aluzwa uvo lwakhe nokuthi ibukela kanjani udaba lwakho. Mhlawumbe mfethu uzizwa unjani ngempendulo yakhe noma ngamazwi avela ngakuyena uma ngabe umbekela udaba lwakho? Uyaneliseka noma mhlawumbe kusakhona okunye mhlawumbe usangafisa ukukusho mhlawumbe? Engingakusho noma ngingangijabulisi lokho. Kodwa futhi bengalindele impendulo etheni kuye. Because eze ngishilo ukuthi intombazane ehlukile emantombazane nakho. Manje bafowethu ulovalo nje uzokwazi ukuthi uxhumane naso singasekho mina ngoba ngiyabona ukuthi iyakusinda lento kwazi kodwa akakisho ukuthi ngiyacabanga ukuthi njengoba sesikhulumile manje ngiyakusaba khona lokhu, ngiyakusaba lokhu nje naye sengibonile futhi ukuthi uyena lo muntu ade ngicabanga ukuthi uyena and ukuthi usazocabanga ngeke ngize ngimphoqe because phela vele akukho lula ukutshela umuntu ukuthi uyamthanda yabo noma uzwe ukuthi uyamthanda. Mina ngibona ukuthi uyavuma kodwa. Ngibona ukuthi uyavuma mina. Uzithi uthini? Ngiyazabheka. Ngathi angasabheka kude kakhulu ngoba usemthunile umuntu ade mpela. Zwile. Wasabheki. Bheka ngathi bani bheka seduza. Ngoba kungenzeka ukuthi uyabheka kanti usedlula yena lokhu yena. Awu ya. Ayi ngithanda kahleke mayifika lapho. Lungile buka sePhosini Media TV bathi ke uhlelo lwakho umjolo erawundini. Siphetha kanjani namhlanje? Eka Andiswa benoNjabulo. uNjabulo kubekile ngamandla akhe. Uzoleke nawe Andiswa naye. Uthi akanawo amaningi kodwa uthembisa ukuthi usangaphinda amnikeze ithuba. Uma sebobabili ngivalele ngaphandle ke nani nibonile. Babukele ngivalele ngaphandle kuthiwa ngaphinde ngibuye kodwa ngiyangathanda ukuyishiya imi kanje. Angithanda ukuyishiya imi kanje ngoba manje ngathi asibreakanga le donga kade uvime ngalo bafu. Angithembi kahle kodwa ke ngiyakuthemba futhi. Lungile bafo ningahamba kahle bafowethu ningithembise noma selokho sikuthinta futhi ukuze ukuthi into yakhe ihamba kanjani uzos-update ukuthi ihamba kanjani. Andiswa ngiyathemba ukuthi ke ongithembisa khona kuzokwenzeka. And umuphi bafethu please Ubona. Ngani uzobona? Cha phela ngizocabanga ngithi njengoba ngishilo. Hayi kulungile bafethu nihambe kahle. Mina ngiwu-Andiswa, kuyangijabulisa ukuthi uNjabulo usengazalanda abantu ukuthi ezo-express ama-feelings anawo for mina. Lokho kusho lukhulu especially ngoba izobona abantu bonke lento le. So engingakusho ukuthi amazwi akhe ayitholile bandla indawo enhlizweni yami. Ngiyathemba ukuthi mase ngicabanga kungenzeka ngimjabulise. Kileketi imbuka sePhosini Media TV siqopha kanjalo ke lezo zophakathi kaNjabulo noAndiswa. Uzoleke ngane yakwethu ukuthi uma ngabe ithe insizwe zifuna intombi mina ngithatha intombi ngiyibeke la ebese kushiyana umshafezo insizwe ikhulume geqa amagula kuhluleka yona ke. Nawe ngangibhala lapha ekhaya ke ku0688267740 noma kuvakashela lapha e-email yethu ethi@sephosini-media.tv.co.za usibhalele ukuze sikwazi thina ukusiza. Next time, same time, same place. Love you.